ngazo ekuthiwa zibulala amasosha omzimba ziphazamisa nomqondo ukuthi usebenza kanjani. Lezo zidakamizwa amazini okuqala. Osho lawa nithenga nezikoleni. Ngibona lokho kudayisa enkulu. Mase kuba khona okunye okuthiwa insangu bayayazi baningi. Iyabulala amasosha omzimba. Uthi uma ukuthi esikoleni awenzi kahle kakhulu. Okunye bathi-ke incika lokho kuthiwa igana. Ngibona-ke lokho kuyingozi kakhulu ukwenza umuntu ukuthi azancike ngisho eklasini umboneke ngathi siyasangana wayena indlela ayiyona isimo sakhe nje ayisekho into yakhe impela kuwumuntu omkhuhlane kodwa basuke sebe-overdose amakusho odokotela nabesilungu basuke sebe-overdose bewudla kakhulu lokho kungafanele kanti usuke ukudla udokotela uyakukalela indlela udla ngayo ingakho abanye ey'koleni besebenzisa lento ukuthi baneyincwadi zadokotela ekutheni bayithole kalula lozoyidakamizwa lezo onjengamazini nayo igandi ngoba kokubili kusemthethweni kodwa abantu bakuthatha ngokungafanele yikho kuthiwa kudaka imizwa nemqondo kanje namasosha omzimba. Idakamizwa akusho ukuthi mhlawumbe isimo uthatha insangu mhlawumbe isingayo isidakamizwa even ngisho amaphilisi ayisidakamizwa amaphilisi ingakho angilwetsho ukuthi umuntu mewaba nepheni kancane nje uthatha amaphilisi ehlungu beka nepheni kancane nje wathatha amaphilisi ehlungu ngoba kwawona ayisidakamizwa ukuthi kudepende ekutheni usebenzisa kanjani leyo nto leyo njengawo umuntu omkhuhlane nawo lo osetshenziswayo ekwenzeni imikhuba yabo uyisidakamizwa nawo ulapha isifo kodwa uyisidakamizwa ngoba uyakwazi udaka umzimba even kusho umuntu eyenza i-operation kusetshenziswa imijovo thizeni eyisidakamizwa etuba umzimba. Yini enihlekisayo? Kulamaphuzu akakahle because ukhuluma yini enihlekisayo? Sofia esigabeni sokuba umnumzana. Right. Uma unonkosikazi nekhaya nezingane structure sakho siyindoda la sakhiwe nje siyindoda siphelele. Uma ey'nganeni zakho nyangizwa ey'nganeni zakho ngabe umfana noma intombazane wayikhipha ngengalo yentombazane wayoyishadisa usungena kulesigaba sokuba umnumzane la eyomfana uma uyishadisile futhi kweyakho ngoba isikwandisela ikhaya isikwakhela umuzi wakho ila ungena khona esigabeni sokuba umnumzane. Sizwana ngifuna kube clear la ukuthi ungathathi leli gama lokuba indoda bese ulifaka kuba ekubeni umnumzane ngoba lezi igaba ayifani. Isigaba sokuba indoda esinye isigaba sokuba umnumzane esinye. Once washadisa noma washadiselwa wayoshadisa ila ungena khona esigabeni sokuba umnumzane. Angazi noma icacile ngibizwa ukhona osalayo iqale phansi.